Siyakhala nje phela ngoba ukuhamba kwakhe kufana nokusuka kwesicubu esicutshini kubuhlungu. Ukufa kwabanamandla okugadla kanye okwenyosi yingakho sithi kufa luphi udosi lwakho. Esiphambanweni kwanqotshwa isono esinkokhelo yaso ngukufa. Sisafa ngomzimba wenyama kodwa simbethe ingubo yovuko lomphefumulo. Simaqembu mabili ngempilo yasemhlabeni abayolala nabangeyukulala. Sifana ngokholo lokulindela ukuguqulelwa enkazimulweni yokugcina. Okwenyoka eyaphakanyiswa uMose ehlane siphakamisa iNdodana kaNkulunkulu. Yodumo lokuphanyekwa esiphambanweni isanqoba ukufa. Ebunzimeni bokufanela izulu umzalwane osishiyile simfisela ubungcono besihlanzo indawo yokulungiselwa izulu. Sesiyomcelela isihawu sikaNkulunkulu athole ukuthokoza kwaphakade. Kufa sisakwesabi sewaphenduka ivuselelo yokuzinuka amakhwapha. Sizihlole ubudlelwano noNkulunkulu. Awusasilimazi kepha usisondeza naye futhi uNkulunkulu.